abalambile abasele nebhantshi. Ngabavuma abantu basheshe bakuthungela izinto ezizobhuqa icebo lithi iBhayibheli ngokuba icebo lakhe lingevinjwa umuntu. Kwafanele ukuthi mayisedayisiwe iphuphe into yakhe. Kanti badayisa uJosefa umchazi maphupho. Wafika eGibhithe waqhubeka waphupha. Waqhubeka wachaza amaphupho. Yaqhubeka into yasebenza. Iba njengotamatisi. Tamatisi mawubona ujijela ngewindi la uhlala khona udlula ngelinye ilanga. Sengekho utamatisi owodwa. Sekhona ihlahla. Ngiyavuma mhlawumbe ukhelela umkhamo kodwa udlula utamatisi utheli. Usithi abantu mabekulahla ulahle nento yasemazulwini kodwa bathi mabekulahla uhlale nayo gcine yona. Ibhantshi sekhaya kodwa nikwazi ukuchaza amaphupho. Nomthogo webhantshi usekhaya kodwa indlala ikhona. Halibonge igama leNkosi. Cela ngiphiche ikhafa. Baba yandoka riprolipes yandohana yandoka sana. Cela thatha amabhodlela nabathuli babili ubanikeze wona uKK nomncane. Ngesikhathi ebanjwa egunyulwa ibhantshi kuvulele mama uphaka ubambeza wefuna. Ngenkathi uJoseph ebanjwa ehluthulwa ibhantshi wayephethe iskhaftini. Wayephethe iskhaftini. Naleso skhaftini bangesona esakhe. Kwawesana bafowabo. Bathatha iskhaftini yena bamfaka emgodini. Bahlala phezulu. Badla iskhaftini somuntu abamfake emgodini. Abathi begqiba kodwa bebebehla into zakho. Abathi bekulahla kodwa bebebeke umthandazo yakho. Abathi bengafuni kodwa bebebeke indumiso yakho. Abathi bekubukela phansi kodwa bebebeke akhubeka badla isikhaftini somuntu ababheka ukubulala ngoba babulala into zakho. Into zakho bayayifuna kodwa wena bafuna Emashanaya siyahleka isikhaftini sakho uyadayiseka wena kodwa into iphethe iyahleka into iphethe iyafuneka into iphethe iyathathwa. Ithanda khona ungenaso isikisi. Ithanda khona usebenza emakhishini. Yaziwa ukuthi masefika wena kuzoqoqa izinto. Yaziwa ukuthi masefika wena kuzoba khona abaphilayo. Yaziwa ukuthi masefika wena khona uzoyidudula. Yaziwa ukuthi masefika wena umcimbi uzoqhubeka. Khona ungekho educated kodwa into esikhaftini sakho iyahleka. Into esikhaftini sakho iyathandeka. Ungasilahli isikhaftini sakho noma uyosidicated zakho kodwa sidilize. Bazobamba ngophethe isikhaftini. Vele qala lapho. Akakuthemba uNkulunkulu ngekuzungu zento. Qala kutheste smaller portion. Wasithatha wasideliver. Mhlase bekufica eGibhithe. Wayengesenalo uGcobo lesikhaftini. Ay ya. Okay. Hallelujah. Hallelujah. Balinde musubakhesa. Musuthi abafe. Balinde basazobuya befuna wena sebelambile sebephelele ukudla impilo isibamisile baphume begagaza ikhamba. Balinde musukufa ngoba bakuthukile kodwa balinde thatha inhlamba yabo wenze ifoundation ube phezu kwayo. Hayi balinde bazothi babuya bakulimaza unesikhaftini mhlabe buya
Uyaza kusho unogqobo lwesaka. Ugqobo lwesaka kusho ukuthi wena deposit. Kusho ukuthi wena usuyabafakela. Kusho ukuthi wena usuyabafakela. Kusho ukuthi wena usuyabafakela. Kusho ukuthi wena usuyabafakela. Hayeluya lento namalefele. Bakulimaze kwisikhaftini kodwa basebebuya. Wena who will speak. Lithi iBhayibheli bathi besadidekile wathi me not yourself. Awufundi ushokha your enemies. When an enemy comes in like the flood, the Spirit of God shall raise the standard. Nginabantu abangilahle ngalahlwa ngaze ngalahlwa ngisho isondo engakodelwe kulona engilithandayo ngisathandana namanje, but namhlanje babe ngifuna sebedlula kwi-PA abantu abangizala ogcobweni ngoba ngesikhathi bengikhahlela ngangiphethe ugcobo lwesikhaftini kodwa njengamanje sengiphethe ugcobo lwehlala. Yabona ke manje I'm an international speaker. Bagizwa ngiqhuma eMpumalanga province. Babethenge ngifike lapho. Babethenge ke kwenzeke. Ngathi ngisacela ukuhamba nalombize ngeintombazana. Ngathi ngisacela ukuhamba nalongamuzwa. Athi namuzwa yini uNkulunkulu. Athi amandla kaNkulunkulu nawafela yini. Ihlaselwa nawapaphathiswa ingamandla kaNkulunkulu. Ngama noJesu izimo engahambi kahle. Ngama noJesu ungenakhaya for 9 years. Ngama noJesu ukwazi ukulala phansi kwesihlahla. Ngama noJesu ungenakhaya ukudla. Ngama nokumthandazo akufundanga ukudla. Umthandazo kwafundi ehlane ebusuku ngibona phezulu kwemoto yami ngithi simakade kokwehlela egameni lakho kodwa ngihamba injeni yobisi.